Sanibonani wema ngicela ningathuki xa nditrenda. Yabo ngoku ndivuka ekuseni and iyangihlanyisa. Lalelani ke. Last year isikhathi ngisanda kwenza le video ka-Rooms ukuthi wangigila u-Rooms wenza imanga yabo. Okay fine. Abantu bebecela namba yami ngayisikhenga ngayifaka kwibhayo. Umuntu like bengibhalela nje. Then there's this guy owandibhalelayo. Ngangingamazi ngangimseve ngodoctor. Mseve ngodoctor ba sengikhohliwe. Okay fine. Ayithatha number yami inbox ngithi ke mina by that time bengajoli. Ngithi mina mhlambe yabo since kumuntu wa TikTok ngeke ngizwe kuthiwa ka TikTok ethola indoda. Ngithi ke mina mhlambe yabo cause ugayi post hey. Okay fine sikuyeke lokho angitshela ngama girlfriend allowance wala. Okay fine. Ngithini angimvumanga like isikhulume nje. Siyakhuluma angikaka mvuma ukuthi ngibe intombi yakhe yena bendoda yami. Athi yena angifona njalo ngama video call. Athi yena uyathanda ukuthi kenzeke into mayifune yenzeke ibe serious yabo. Ngimtshela ngithi ngihlala eThekwini naye angitshela uhlala eMhlanga yabo eThekwini. Ngithi okay fine. Athi ke yena uzongenza i-video call ebusuku ufuna ngikhombisa ukuthi ngithengele i-gift. Okay fine. Ngivume. Okay. Angenze i-video call ke angikhombisa icathulo zeGucci. EzeGucci. Yo, kodwa lezi ezibrown esifike zibrown angazi noma ezeGucci noma ezani. Ayi ukuthi ke phela ngithe into ebiza so angazi ukuthi ezani. Kodwa cause isikhwama lesi zasifake kusona zasibrawnish ifana necathulo. Lalela ke. Manje uguy siyakhuluma kwi-video call athi yazi abantu abajula online bayachithelana ngenxa ukuthi abazenza izinto ezithize. Like nginga-understand ukuthi ukhuluma ngani eziphi lezi zinto ofuna sizenze mina naye. Ngithi okay like ufuna senzeni ke ngizimprove loyalty yami na-prove loyalty yakho. Wathi ufuna senze izinto zasekamereni online. I was like hayi bhuti kanjani ngoku. Wathi nje like isebe online ngathi hayi angikwazi ke mina ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto. Athi okay fine if ngeke ukwazi ukuyenza then ayithi ngibona umzimba wakho since umuntu wami yabo khena ngeke ngihambe ngiyobheka kwamanye amantombazane ngobuke kwamanye amantombazane. Hayibo guys like understand. Hayibo ngithi mina ubona umzimba wami ufuna manje ngikhumule ngibe naked. Athi yena wakhumula ngizokunyusela i-girlfriend allowance yakho. Mind you guys ngiyayithanda imali. Guys ngiyayithanda imali. Can't judge ke ngoba nani ngiyayithanda. Ungangijudge. Listen, don't judge. Okay fine. Ngithi mina ngeke ready ke for kwenza leyo nto ngisazocabanga. Athi yena okay ke fine ngicela manje ungikhombise ukuthi ugqoka iphente enjani. Okay guys angifuni kamama ngaliveza. Ngamvezela ukuthi ngigqoke. Okay sharp ngamvezela iphente niyezwa. Alright, wathi xa ngimvezele amabele. Hayi ke ngathi mina ungeke phela hayi ngeke ngikwazi indaba ungicela yonke into ngesikhathi esisodwa. Athi okay ngimsendele i-payslip code uzongifakela icathulo zami yezwa. Okay. Avuke ekseni athi angiphinde okay ekseni angifonele. Fine vele ngifonela angifonele ekseni athi uhonina ufuna ukubona umzimba wami. Guys mina nje yonke lento engiyenza ngiyenzela imali ngoba sengiyabona ukuthi shoot lo muntu ngesathanana ke othi ngithatha imali. Okay fine ngithi manje usowenze njani. Athi ayikho inkinga noma ngaveza iphenti yebo. Imina lo guys ngiyaveza guys ngiyakhumula ngiyaveza. Fine. Umuntu angangisendela imali late ngithi ngayilinda manje imali yangangisendela. Athi yena angeke ngikusendele imali ungakangikhombisa ukuthi uyangithanda ngathi kanti ufuna ngikhombise kanjani. Athi lento ebengicela yona leyo ukuthi sihebe online. Ngathi hayi mina ngeke ngikwazi ngisho ukuthi sohamba indlela engafani. Wathi manje uchaza ukuthini lezi icathulo sengiyithengile uthi ngiyinikeza. Ngathi mina angisho lutho but wena ngibonile ukuthi shuthi awuzelanga ukuthi uzongithanda ufuna ngazi into enomzimba wami phakathi. Yabo. Guys like ngiyamthemba ke mina angicabanga ukuthi mhlawumbe angangenza lento ayenzile. Okay fine sure. Ngimblock ngiphume empilweni yakhe ngoba phela angeke ngiyumela ushidi mina ngiyenzile umsangana naleyo ukuthi nje ngimvezele umzimba wami ngangenza ngoba ngangidesperate ngifuna imali. Ngiyazi ngangenzelani. Okay fine. Ngimyeke ke angiblock ngimblock. Okay. I mean ayablock yena angazi noma ngiblock yena. Hawu manje kuseni ngiyavuka umngane wami uyangitshela ukuthi how told me
Uyamazi uSibanibani ngithi mina like angazi ngixoxela abangani bami ngalo msangano mina angazi ngibaxoxele ngoba umsangano athi uyamazi uSibanibani ngithi angimazi like njengoba ngisho ukuthi ngimsebenzi ngodoctor angazi doctor ba ngithi angimazi angisende screenshot athi yabona angisendele ama pictures ami ngigqoka iphenti lodwa ngingagqokanga. I was like how should I screenshot? Okay athi yena mengingam unblock ngizotrain ngim-unblock athi yena yenza lento bengithe yenza i-video if ingafaka ngifuna ukukubona kusho uGuy athi ngenza i-video ngithi ngeke ngikwazi ukuyenza leyo nto mina athi okay mungakwazi ukuyenza ke then ngiyithatha ke izithomo zakho ngiyayiposta online ku-Twitter, Instagram, Facebook ngimcenge guys ngimcenge athi uzosendela umama unayo inamba yakhe athi unayo inamba yamama since niyami nganami nayo like ngiyazibuza guys uyithathe lezo zinto fine ngithi ke mina ngimcenge ngithi angayenzi lento ngizozama ukumenzela i-video ebusuku ngimsendele yezwa manje angeke ngiyenze mina lo video leyo ngeke ngiyenze sengicabangile nje angeke ngiyenze lo msangano angeke ngilenze mina nje lokho la ngitshela ngilenze manje sengiyantshena ke mawukuthi ngiyatrenda nazi ukuthi ngiyatrenda anginindaba sengenza uthini ngangibuki kanjani angishutheni mfana amanudes mina angimazi futhi leza ithombe ziyabonakala ukuthi zithathwe ama screenshots yabo so nani nizobona ukuthi bese i-video call liwa screenshot yena ofuthi izinto esenzele imali and mina Nkosi yami ke manje sengizothandela nonsinti cabanga ngizosendela imali yonto leyo ngizothini nje kumzelo wami cabanga ngibona ubaba wami hayibo guys kodwa ke akusenani shothi ngithendele ke nani oh guys inoba nanitheni kodwa nini ninga yabona lento yokuthi juzu uqoma ku TikTok hey guys hayi yabona nje hey mbane ngicinga guys hayibo yenina like ngiyavela nobuso bra cimba ngivela ubuso manje ngiyavela yo ke sengibe ngamtshena ke manje ukuthi ke akwenzayo ayiwuli behlukana nabangani bami into ebhlungu into akayenzile ukuthi usemsendelile uma wami seshothi uthamsenele ubaba wami futhi nginendaba naye bela ngihlala naye angikhulumi naye akenzeli nix so indaba yakhe ayikho vele inkinga into ebhlungu ukuthi usasenele uma wami angifuthi nginendaba ke noma ngayithondisa manje angisenandaba vele it's not like kuvela something and stuff vele iphende siyadiveza message kulwandle mos uBrian yawazi just that nje yo kodwa hayi angisenandaba nalokho angisena stress ama-commentini ngiwafundile ukuthi upostile leyo nto angazi noma i-proof enough yini lena ngizohamba nge-police station ngimvulela icala ngoba ayilungile lento akayenzile so angazi nje yabo angiyana nasesikoleni iyangistressa lento le izonele ngo-2 guys khona inamba libe ngifonela ngayibhlokha enye futhi iyangifonela njalo uma befona lezi namba uyangibuza lowo muntu ukuthi ugqokile yini iphenti yangibuza ukuthi usuchamile yini ebusuku ngo-2 njalo ngeke noma ngishare yini leyo namba because manje nangisabisa and nje ngiyithanda lento engizoyiphila ngiyithanda impilo engiyiphilayo ukuthi ngisabiswa abantu bazi ukuthi mina ngisuke nami lo othe ngizofa bufake yangilandela akeze uzothengena lapha enanda qale kufe yena qala